sishayela inkosi yamakhosi izandla bathandekayo uKristu Jesu sishaye kakhulu kunaloko sishayela uJesu izandla ezinkulu kakhulu sonke egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha haleluya alibonga igama lika Jesu ngicela ubambe isandla sikamakhelwane uthi makhelwane abusekho ubunzima ngicela usho kakhulu ubambe isandla sikamakhelwane uthi abusekho ubunzima uphendukele nakulonke emumva uthi makhelwane abusekho ubunzima awu kodwa bakithi konke engizwayo ngicela uphendukele nakulonke emumva uthi makhelwane abusekho ubunzima uphendukele umqhwebe nalo ngaphambili uthi makhelwane abusekho ubunzima uJesu namhlanje uyinkosi ngiyamuzwa nje ngimuzwe inkosi ngizwa la kimi ngaphakathi uthi uKristu Jesu inkosi sanibonani kwandengezi sanibonani kwandengezi awu amen wena uyasolisa sanibonani enkonzweni hallelujah awu shout hallelujah awu there is power in the name of Jesus awu there is power in the name of Jesus awu there is deliverance in the name of Jesus there is healing in the name of Jesus. Can somebody shout Jesus? Ngifuna ukeyboard player othandazile ngithandazana lapha ngoba ngiyayizwa into yami lapha ifuna isithunywa engathi singathi ukuhliphika kancane nengabe seneba isikole nibe professional kakhulu ngifuna sihliphizeke nje sibe into le yabo le engahlelekile le encane engahlelekile ngicela uthi bazalwane bami ngiyanibingelela nonke ngegama lenkosi ngicela uthi ama steps awu4 eduze kwalomuntu omnaye umuve kancane kanje uthi angabe bikho ncike komunye umuve nje kancane kulomuntu mawukuthi uza ngaphambili uze ngaphambili mawukuthi uyahlehla mawukuthi wenza lokho kwenzayo ukwenza lokho kwenzayo kodwa ngenzela ukuthi ushiye igap phakathi kwakho nalomuntu ngoba kunodaba ekufanele silikhulume ufake string kunodaba ekufanele silikhulume noNkulunkulu namhlanje egameni lenkosi uKristu Jesu waseNazaretha ake sithi amen sonke masikhona amen siyawubingelela umphakathi wonke wakwandengezi egameni hey lapha egroundini ngiyanibona njalo sanibonani ngiyabingelela wonke umuntu namhlanje odlula ngendlela ngiyanibingelela osesitolo oseteksini osekhaya la umsindo ufinyelela khona siyanibingelela sibingelela wonke umuntu osemsebenzini ngaphakathi epolice station sibingelela wonke umuntu nalapha phezulu siyabingelela ngegama lenkosi uJesu Kristu mani khona enkonzweni ake nisho uamen onamandla nonke ngegama lenkosi hawu mani khona enkonzweni ake nizwe amen oyisidudla kunalokho bazalwane bami ngifuna senzeni into ka2 minutes nje encane sonke namhlanje awipha ngiyakubingelela bhuti omdala ngegama lenkosi ngifuna senze into encane nje ka2 minutes enamandla ezokwenza nawe ukhululeke uqaqe ijezi lakho ulukhumule abanye ngiyazi emva kwalento uzobe selibambe ngesandla ijezi okwamanje usagodola but mawungayenza ngempela lento engifuna siyenze uzozwa nawe ukuthi namhlanje ngizokhonza kule open air ake sithi amen ekonzweni masikhona ngifuna bathandeka obami namhlanje le ndawo engithi move ume kuyo njengoba ngithi suke eduze kamakhelwane wakho sengifikile yazi ngisoyenza lento ngiyizwa lapha emoyeni wami njengoba ngithi move eduze kamakhelwane wakho ngifuna ube sendaweni yakho wedwa le ndawo omi kuyo ngifuna uyithathe uyibuke engathi usegcekeni ekhaya kini awusengifikile ya le ndawo omkuyo ngifuna ume ngathi usegcekeni ekhaya kini wena njengamanje ubala izinto ezingahambi kahle ekhaya wena ubala izinto ezingahambi kahle empilweni yakho ngiyazi mhlawumbe omunye uphuma ekhaya isimo siyabheda omunye mhlawumbe ushiya umfowethu omunye ushiya udadewabo mhlawumbe omunye ushiya uma wakhe mhlawumbe omunye ushiya ubaba wakhe akaphilile ngisho enyameni kodwa namhlanje ngifuna sizokwenza umthandazo wokuvumelana ngegama likaKristu Jesu waseNazaretha bazalwane iBhayibheli lithi umoya kaJehova umhlaba nokugcwala konke kwawo ngisho undengezi nawo okaJehova nabantu abahlala kwandengezi bangabakaJehova omama bakule ndawo abakaJehova obaba bakule ndawo abakaNkulunkulu intombi sekule ndawo yakwandengezi esikaNkulunkulu nezizwe zakhona esikaNkulunkulu umhlaba wonke wakule ndawo uNkulunkulu manje ufuna siphakamisele lihlabathi siliphakamisele kuJehova sithi Jehova wasezulwini siza nomanga bethu sithi siza
The devil is a liar, bathandeka bami. Ngicela ke senze kanje. Vele usuke la ukhona and walk around. Abantu abaningi kanje nanesiqongololo uzogcina uma uba comfortable. Ugcina ungayibiki lento ekufanele uyibike namhlanje. The devil is a liar. Thank you, Jesus. Bazalwane bami asikwazi ukuhlupheka uNkulunkulu wethu ewumnikazi wegolide nesiliva. Asikwazi ukuhlupheka sihambe siye esikoleni sifunde grade 1 size siyofika ka matric abanye baphinde ugrade 10 abanye baphinde ugrade 9 befeyila bezama kanzima balwela ukufika ka matric maye sefikile ka matric awupass umatric maye seyitholile azama ukuapply anga qualify aphinda azame aphinda rejectwe omunye athathwe ese applyile afunda 4 years afunda 3 years abuya ezekhaya uza nesigisi sase university uhlezi naso uza ne degree ne diploma yasevasithi uhlezi nayo kodwa namhlanje ngithi the devil is a liar ukhuluma ngakithi kunalo sezweni namhlanje ngithi qhude manikiniki iyodwa endala uJehova ugama layo umnikazi wonke umhlaba yena wenzile izulu nomhlaba uDavide wasendulo uthi ngiphakamisa amehlo ey'ntabeni athi usizo lwami aluveni kubathandazi aluveni ey'nyangeni aluveni ebantwini aluveni ku-qualification athi kodwa luvela kuJehova awenza izulu wenza nomhlaba ethi uPostoli Pawulos he is able to do exceedingly abundantly above all that you can think or ask. Unamandla akwenza izinto ezinkulu unamandla Cela sihlakazeke. Cela sihlakazeke la. Cela sihlakazeke la. Awukwazi ukuthi ihlisa kancane awukwazi ukuthi mawusekhaya ukwi-comfort zone usebandleni ukwi-comfort zone nakuyi-open air wena ukwi-comfort zone welulwanini nezinto zakho welulwanini nalo sathane omelene nawe wena ulwanini nalo sathane omelene nefamily yakho lithi iBhayibheli bathandekayo ubhonga njengengonyama ufuna zobagwinya lithi iBhayibheli uzile ukubulala nokutshontsha nokubhubhisa kodwa uKristu uJesu uthi nami-ke sengivele ngeza ukuba nibe nokuphila athi nibe nakho kuchichime. Thank you, Jesus. Leli ground lonke likithi namhlanje le park yonke ikithi ngifuna abanye bahambe la. Hey, lalelani bathandekayo. Uyabona uma ufuna ukuphuma la impilo yakho ingafani nayizona. Kuzofanele uvule umlomo ukhulume. The devil is a liar. Kuzofanele uvule umlomo ukhulume. Ngiyabonga bomama bami lapha emuva ngiyanibona niyayenza lenkonzo. Bantu abasha nina nisase high school nani thatha lelithuba. uNkulunkulu angakafike evasithi angakafike college. Kodwa ngikwazi ukufika college ngifinde ngihlupheke. Angikwazi ukuhlukana nawe sengifike eresi. Ngathola izinto zaseresi. Intombazane kade ikholwa. Yafika eresi yabona abafana yabona utshwala yaphenduka. Umfana kade ekholwa eshumayela. Afike eresi abe exposed. Athole ezinye izinto. Kodwa siyanqaba nalesi sizukulwane. Lesi sizukulwane siyisizukulwane sika Psalms 24 verse number 6 a generation of those isizukulwane salabo abamfunayo
bona basinga ubuso bakhe nangabantwana bakaJakobe. Lesi siyisizukulwane uJehoshafati akhuluma ngaso, wathi nasi siyamdumisa, wathi sihlotshiswa ngobungcwele. Ulapha kepha kashika akekho ozomelana nalaba, akekho ozohlukumeza laba. Noma moya nqobo yabo banamandla, yabo banamandla nangaphezu kwabanqobi. Laba bayisizukulwane esibhathisiwe amandla kamoya ngcwele. Laba bayisizukulwane ekababakadana urebeshanelato eliakasayato erebebemtaka unemahasikata ikikene kisita ulakatana katapana urebababababosha. Hawu akawufuna umlomo wakho uthandaze. Akawufuna umlomo wakho uthandaze. Angabe bikho umuntu othula kuleli ground. Wonke umuntu akavula umlomo. Webaba sesifikile, webaba sesilapha-ke, sizothandaza, sizomemezela ihubo likaDavide. Sithi menana nabamenene nathi, sithi lwa nabalwa nathi, sithi hoshi inkemba usukume usinqobele izitha. Athi uJehoshafati esandleni sakho kukhona amandla negunya. Athi wena uyanqoba, athi esandleni sakho kukhona amandla, kukhona ukunqoba. Wena sakhe isandla waselula kwaqashuka amavili ezinqoleni zikaFaro. Lithi izwi lakho wakhuluma kuMose, wathi Mose, tshela abantu bami ukuthi namaGibhithe eniwabonile namhlanje enizophinde niwabone naphakade lolu sizi esidlula kulo, asophinde sidlule kulo naphakade loko kuhlupheka esidlula kukho, esisophinde sidlule kukho. Loko kusekela sifuzula sidonsa kanzima. Abanye sebenokithemba, omunye usethi sengiyaya nje, kodwa isekho into elungayo. Kodwa namhlanje siyamemezela Baba wethu ongcwele kule ndawo yakwaNdengezi kumhla ka-13 kuJune. Sithi lolu suku usuku lwesigameko. Kukhona umuntu azoshintsha impilo yakhe, kukhona umuntu ozolungisa ikhaya lakhe, kukhona umuntu ozophilisa isifo sakhe, kukhona umuntu shuma lakatapa usanena kato ela shamafu urabashakapa ilitapo ilitakapana iliatapana bashaka. Nyakaza Jehova ululisandla sakho baphila abantu, lulisandla bakhululwa abantu, yelulisandla basindiswe. Yathi uJohani bayamemezela njengalokho Mose aphakamise inyoka yethu usehlome, athi nendodana akatagata kakata ulakatapala katazia ulakashambe lato ayamahasuaka alehasiakata eleleshikata ura njengalokho Mose ayayayabasha ayayayabakote elelelebebesha. Two more minutes. 2 more minutes. Webaba siza namakhaya ethu, webaba siza nabantwana bethu, webaba siza nama-families wethu. Abanye bashiya abantwana begula, abanye bashiya abazali begula. Omunye uthi akunamama,
omunye uthi anginababa, omunye uthi anginabo bobabili. Kodwa namhlanje sizomemezela ukuthi wena ungumondli wey'ntandane, unguyise kubafelokazi, uwena kuphela elithi izwi lakho ngelinye lamalanga indodana yakhe owesifazane owayengumfelokazi yayikade sifile. Lithi izwi lakho sekushaya isikhathi sokuthi kiwe emathuneni, kanti nawe uzofika wahlangana nabo esangweni bephuma, wayivusa indodana ifile. Siyamemezela vuso kufile, siyamemezela uyisithemba, siyamemezela qinisa amadolo, siyamemezela bawena. Shamayata obathandeka yosonelani nathi Nkosi izosiza abathile. Sondelani isandla sikaJehova seluliwe. Cela usemayikhini abize igama likaJesu bafowethu. Ngicela usemayikhini abize nikeza lunokwanda imayikhi amakapala bakasiyeka ulakata papara loshanata siyataneza. Ende matamala masiniti nishamande Okuna uyaphinda ngathakalisa, okuna uyaphinda katepa, okuna uyaphinda shamaya katayeta, okuna uyaphinda. Oh, come on, George, can we push? Can we push? Can we push? Can we push? I feel the shift in the atmosphere. I feel the shift in the atmosphere. Siatanaza Nediakaya. Naklewa Musinawa. Naklewa Femanina. Nawamtera Wakumano. Siatanazela. Nawamtera Wanama. Siatanazela. Unomosane. Wakafuze siyatanazela uthi foka Jehova, foka Jehova, foka Jehova, foka Jehova, foka Jehova.
Uthi uDavida sangimdala lapha emhlabeni athi namalanga ami asayamalo athi angasa kamana akaJehova enqonjiwe inyama siphunyukile ngima Kunamandla dwelling grounds. Kunamandla nendawo. Kunamandla kule ndawo. Inkosi ikhona kule ndawo. uJehova ukhona. Unamini nisi. Uzozayo kimi. Akusoze ngamlahlela ngaphandle. Uzozayo kimi. Akusoze. Madonna Jehovah, Madonna Jehovah, Madonna Jehovah, Madonna Jehovah, Madonna Jehovah, Madonna Jehovah. Badonsele kukhanyeni Nkosi. Badonsele kukhanyeni Nkosi. Budamdala. Bamba tanda. Lalela bathandeka ulithi iBhayibheli. Uma simphakamisa yena uyakubadonsa abantu bakhe beze kuye nabakhe abantu. Uyabona namhlanje uzodonsa isidakwa sendawo. Namhlanje uzodonsa intombazane esidelelekile endabweni. Asizanga kubona abasindisiwe size kulo. Othi impilo yami siyabheda. Size nakulona. Othi sebeshilo bathi angeke kusalunga lutho.
kodwa ngimbonile owesifazane oserejectwe ngabantu enesifo somopho kwathiwa lona kalahlwe ngoba nendawo ayithinta ingcolile nendawo ahlala kuyingcolile nempahla ayigqokile ingcolile kwathiwa kalahlwe lona angatholakali ehlala phakathi kwabantu kodwa owesifazane sezwile ukuthi uJesu uzodlula lithi iBhayibheli wasondela wathi mangingathinta umphetho wengubo yakhe. Thank you, Jesus. Hallelujah. Baba kancane sithe kwenye indawo ngapha uJehoshafati bishop uJehoshafati makufuna uNkulunkulu kuyena uthi tshela abantwana bami ukuthi lapho amathe onyawo labo uJoshua uthi lapho amathe onyawo labo ethinte khona uthi leyo ndawo seniyidlile. Yes, Lord. Niyafuna ukudla undengezi niyafuna ukudla undengezi niyafuna yini ukudla undengezi niyafuna ukudla undengezi ngicela senze Thank kanje you, Jesus. ngizobala ngifike ku3 cela ningilungisele mangifika ku3 uzothatha amagqathi awu7 uwabale abe u7 7 is for perfection. Masifika ku number 7 uthi inkosi sesiyidli ungabusacela ungabusasho lutho uthi inkosi sesiwudlile undengezi. Thank you, Jesus. Lalelani bathandekayo kufanele ama-altar otshwala ama-altar ayo yonke lemimoya yobumnyama ebusa kule ndawo akhothame namhlanje bese kuphakama i-altar likaSimakade uJehova uNkulunkulu webandla. Ngiyacela abanye beze ngapha suka eduze kwalo muntu omeduze kwa akayazi into izele kule ndawo. Oh, Jesus. Obhuti bami lapho kuma keyboard ngisisempini ngifuna nidlale ngathi sisempini wonke umuntu ola kufanele alwe. Asibambene nanyama nagazi. Thank you, Jesus. Sibambene nanyama nagazi. Awekhona ama intercessor kule ndawo yakwaNdengezi. Ngizobala mangifika ku3 ose my king. Wokwi keyboard. Abazalwane bonke uzonyatha amagqathi akho abe u7 make sure uyabala 1 2 3 4 5 6 7 mawufika ku7 kule ndawo omikuyo noma ngabe ubiza umndeni othile noma ngabe ubiza isibongo sakini noma ngabe umemeza undengezi kodwa lento ozoyimemeza njengendawo osuyidlile wayibamba ngesandla yaba eyakho. Thank you, Jesus. Thema ngiqala ngithandaza la ngathi umhlaba ungokaJehova nokugcwala konke kwawo ngisaphinda namanje ngithi nondengezi ungokaJehova nokugcwala konke kwawo. Hallelujah. Asizazi izinto ezenziwa lapha kwaMamdikazi ezansi kodwa namhlanje ngiyamemezela noma yini eyenziwa noma yini ephekwayo ayinamandla phezulu kwebandla. Uthi uDavide kumaHubo 91 uthi inkulungwane ziyakuwa ngakwesokudla athi inkulungwane ngeyinkulungwane ngakwesokhohlo kodwa ziyakusondela eduze kwami. 1,000 may fall on my right hand and 10,000 on my left hand side. Uthi but it can never come near the church of God. Thank you, Jesus. He that dwelleth in the secret place of the Most High God shall abide under the shadow of the Almighty. He will say of His goodness, is my fortress and my refuge. He will say of His goodness. 1, 2, 3 and 4 and 5 and 6 and 7. Can we move around? Can we move around? Can we move around? Can we move around? Hey, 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 Thina siyaphumelela, thina siyaqoba, thina sikhululekile, thina siphulukile, ogibeli abaqhubi, nogibeli baphukile. Hey, singabanqobile, siyaqoba, singabanqobile, siyaqoba.
Singabanqobile. Siyaqoba. Singabanqobile. Siyaqoba. Shabela hasa. Shabela kosa mina. Akasimshayele kakhulu uJesu izandla sonke mathandeka. Aw come on church akasimshayele uJesu izandla bazalwane. Kukuqa phantiko. Oh, okay. Akubambisana sikamakhono abusekho umthimba kodwa abafowethu awukodwa abafowethu uthi abusekho umthimba uthi ngegama lakho Jesu kukuqa phansi konke Kudusa nobukhosi Kudusa ubukhosi Nobukhosi Malohela Ngegama lakho Jesu Asipile simshayele kakhulu uJesu izandla enkulu egameni lenkosi. Hayi bazalwane bami, bamadana simshayele kakhulu uJesu izandla enkulu egameni lenkosi.